Ma azange ngibize meeting. Thini? Mina ngicabanga ukuthi i-good idea ukuyibiza meeting. Nekuhle. Angibizanga mama. So kubona kuyisipayisa Gabriel. Mama angifuni ukusifaka between wena nobaba. Ukuthi ungayibiza meeting kuyangicacela ukuthi usu-choose side already. Oqala nje lento ingobongo and the Thabethe legacy. Uwena waletha uGabriel kulenje. Wasitshela ukuthi uzoba ubaba wethu. No, Bongo. Sho ukuthi uGabriel ubaba wethu mase kusho ma. You know what? Yekela, uzoyibiza mina le meeting.